Namuhla ake sikhulume ngomndawu. Ngibonile ukuthi kuma-comment kukhona nobuze ngomndawu ukuthi-ke wona ngabe uchaza ukuthini noma ubona kanjani izimpawu zomuntu onedlozi lomndawu uzibona kanjani. Umndawu idlozi elinamandla, idlozi lamanzi elinamandla kakhulu. Leli dlozi-ke langaphandle noma-ke lidabuka emazweni linenkulumo engajwayelekile nje. Elinye-ke liyaba khona emndenini. Idlozi lomndawu liyahlonishwa kakhulu, kanti-ke leli dlozi linolaka olukhulu nje. Cishe-ke umndawu uyakwazi ukuthi uchithe igazi noma-ke ubulale uma-ke ungawunaki idlozi-ke elinobungozi kakhulu-ke linolaka futhi. Bese-ke singena ey'mpawini ukuthi izimpawu zomuntu onedlozi lomndawu zikanjani. Ngicela ukuthi uqhubeke ulalele kube ukuthi ususubscribe-ile, wasilandela lapha ku-TikTok, nakhona ku-TikTok ufike usubscribe bese ucela inamba ka-WhatsApp kwi-inbox. Uma-ke izimpawu zomuntu onedlozi lomndawu nazi. Uma unesithunzi ebantwini uyahlonishwa. Lowo muntu-ke usuke nomndawu. Akawuthandi umsindo. Uhlezi nje ebhodla. Uyabhodla yena. Lo muntu kuthiwani unedlozi lomndawu. Uthanda ukuba yedwa nje isikhathi esiningi. Uyawasaba namanzi uma-ke ephothulile. Uma ekwatile uba nolaka kanti izinto zaloyo muntu osuke emkwatile ziyamosheka. Okusho ukuthi wena akumele umsukele lowo muntu. Isisu sakhe sigcwala nje umoya isikhathi esiningi. Aphinde-ke futhi ebe nenkinga yamehlo. Esikhuluma ngani lana? Umuntu onomndawu. Yes. Umuntu onomndawu lesikhuluma ngawo. Nawe uma unombuzo-ke sungabuza kwi-comment okanye ucele inamba ka-WhatsApp. Uyakwazi ukungibhalela ku-TikTok ucele inamba ka-WhatsApp la uzosibuza khona njalo ekuseni imibuzo onayo okanye amaphupho. Kanti futhi-ke uyakwazi ukuthi-ke usubscribe nakhona ku-TikTok nakhona ku-YouTube. Usubscribe ngapha nangapha ukuze noma ngabe nini uma sifaka ividiyo isheshe ingene notification kuwena. Ngiyacela-ke ukuthi-ke nisifollowe yonke indawo. Usiza mina ngisiza wena ngokunika ulwazi, nawe usiza mina ngokusubscribe ku-TikTok naku-YouTube. Ningakhohlwa ukusubscribe. Yikhona-ke phela okubaluleke kakhulu lapha sinikana ulwazi, wena usisiza ngokusubscribe.